Sanibonani bafundi. Siyanemukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Isifundo sethu sanamhlanje ke siyisingeniso esifundweni sezinkondlo ezizolandela. Konke ke lokhu okutholakala la yilokho ozohlangana nakho esifundweni lapho usifunda khona izinkondlo. Ifanamsindo. Ifanamsindo ke lihlukaniswe kabili, khona ifanankamisa bese kwakhona nefanangwaqa. Ifanankamisa ke assonance. Yilapho kuphindaphindeka khona imisindo engonkamisa, njengalapha nje sibona into esithi ubikimbi babikibuzi. Siyabona ke bafunda ukuthi unkamisa i uphindaphindekile la lapha sithi khona ubikimbi bubika ibuzi. Ifanankamisa ke leli assonance. Bese siza lapha ifanangwaqa alliteration. Lapha ke kufanangwaqa kuphindaphindeka imisindo eongwaqa, njengasesibonelweni sethu nje lapha sithi khona laqhamuka iqhikiza baqhaqhazela. Niyabona ke bafundi umsindo uqh qh lapha uphindekile, so ifana ngwaqa ke leli i-alliteration. Ziningi ezinye izibonelo esingazenza esingazithola, njengokuthi nje ushabalele emshini kashukela neshumi losheleni, kuseyifana ngwaqalelo ukuphindaphindeka komsindo othi sh. Bese sithola ke ukwenza samuntu personification. Lapho ke siyasithathe into engaphili siyenze ngazathi iwumuntu, njengoba sithi ukwenza samuntu. Njengokuthi umbani wadweba isibhakabhaka, umuntu odwebayo, kodwa umbani awusiwo umuntu, awukwazi ukudweba. Kodwa ke uma sithi ukuthi izulu labanika umbani wadweba isibhakabhaka, sithi umbani wadweba isibhakabhaka, ukwenza samuntu ke lokho. Bese siza ke umgqumo rhythm noma isigqi senkondlo. Isigqi senkondlo ke siyaye senziwe imisho, ukuba mide kwayo nokuba mfishane kwayo, kanye nezimpawu zokukhanyisa ezisetshenzisiwe, kanye nokwehla nokukhuphuka kwezwi lapho imbongi ihayi, njengokuthi suka sihambe siye esandlwana, lapho kwafela khona izinsizwa zokhokho. Uyabona ke mfundi ukuthi lapho isigqi senkondlo sitholakala lapho kuleyo migqa. Bese siba nemvumelwano rhyme scheme. Sike siboneke ke kuthiwe imvumelwano mhlambe u-AA, u-BB, u-CC, lapho kusuke kubalwa ukuthi imisindo yemvumelwano yeqana kanjani emgqeni yenkondlo. Siba ke ngaphansi kwemvumelwano sinemvumelwano siqalo. Asibanga naluvalo, asikwazanga nokwenelayo. Nangu asi, uyabona lapha ngasekuqaleni, so imvumelwano siqalo le ngoba ingasekuqaleni labo asi bobabili. Bese kuba khona ke imvumelwano sigcino, yona etholakala ngasekugcineni kwemigqa. Isibonelo sakhona uma sithi esashanela sashona emashona, ngeke libe lisashona elakhona. Labo ona abalapha ekugcineni kwale migqa bayimvumelwano sigcino ngoba basekugcineni kwemigqa yenkondlo. Bese bakhona ke imvumelwano maphakathi. Imvumelwano maphakathi njengoba lisho ke igama, itholakala ngaphakathi nendawo kwemigqa. Kuhle kwezinwele zekhanda, kuhle kwemvunulo yekhanda, lokwe nokwe imvumelwano maphakathi le. Bese siba ke nesingathekiso metaphor. UBongani yimvu yenkosi. Lapha ke siyamfanisa uBongani, simfanisa nemvu yenkosi, kodwa ke asisho ukuthi unjengemvu, sithi yimvu. Yingakho sithi singathekisa ngoba siyangathekisa, simbiza ngayo leyo nto esithi uyiyo uBongani. Bese siba nesifaniso
simile. Lapho ke sifanisa khona mhlambe nje uma uthi uhambela nxanye njengelanga lasebusika, uma kukhona izakhi ezingo njenge, ngange, okwe, kuhle kwe eziye zitholakale esifengqweni esiyisifaniso lapho. So isifaniso nesingathekiso kucishe kufane, kuyafanisa kokubili, kodwa ke uzokubona ngokuthi isingathekiso sona asinazo lezi zakhi ezingo njenge, ngange, okwe, kuhle kwe. Kuyaye kuvele nje into ibizwe ngaleyo nto efaniswa nayo, kanti isifaniso kuyaye kushiwo ke ukuthi njengelanga lasebusika, mhlawumbe kuthiwe umhlophe, kumhlophe njengeqhwa. Uyabona isakhi ke unjenge, isona ke isifaniso ke leso. Bese kuba khona ke izimpawu zokukhanyisa abafundi esizozithola futhi esifundweni sethu sezinkondlo. Izimpawu zokukhanyisa ke zehlanganise ke ongqi, okhefana, umbabazi, uphawu lokubuza, njalo njalo. Isifundo ke esigcwele sezimpawu zokukhanyisa uzosithola khona lapho ku channel yethu ka YouTube esifundweni sama-66 uzothola ke isifundo esigcwele sezimpawu zokukhanyisa. Siyabonga abafundi nisale kahle kwanamhlanje, sobonana futhi esifundweni sethu esilandelayo.